Yaba mfowethu, cha ngiyayithola imibuzo ethi ke kwakwenziwa yini ukuthi ngikhethe ukuthi ke kufe uma kusala ubaba. Ingoba le ntombi engizalayo le engahambisani nombuso wami engifuna ukuyibusa ngawo. Engahambisani ke nomthetho engifuna ukuzinikeza wona. You understand mina? Ngoba ngangizibona ngasuthi sengikhulile. So wayeyisitho esikhulu kimi. Okungakuthi ngize ngasho ukuthi ke mina umama ngiyamzonda, ngimzondela ukuthi ke uhleze nesay empilweni yami sukela ngisemncane kuze kube manje. Akanqeni nokungena emaphaketheni amathatha imali angenzele mina into ezongisiza kusasa. You understand? So isijeziso engifuna ukumnikeza sona ngifuna ukumenzela okungokwakhe. Mhlawumbe ngaphuma empilweni yami. Okukumakhela umuzi omkhulu oyisithabathaba. Azohlala khona ayinelise khona. Azozizwe ingane khona. So ke ngangikade ngifisa ukuthi ukube kuya ngami ngabe umama uyahamba uyena ohambayo emsebenzini siphile nobaba because ubaba waye very soft mefikile ebuya emsebenzini. Ngizalwa isosha mina. Wayehamba ubaba uthola ukuthi akekho uhambile usemazweni. Mebuyile ubaba kwakuba ngcono niyazi ke nanokuthi ayahamba amasosha ahamba impela nje kuphela isikhathi engekho ayehamba kuphela iminyaka engekho. Uthola ukuthi ke manje ke umama phela ubaba mengekho angeke umama ahlale phezu kwezandla ke manje ekhaya ngoba ubaba akekho kumele kudliwe ekhaya kumele kusetshenzwe. So sizokhala ke manje lapho isibhaqa kuze kube ngcono mhla ubaba ebuyile umama uzothola ukujabula lapho because uzoza lo muntu namahinya. So ubaba waye sweet until ubaba aphelelwe umsebenzi ezohlala ekhaya emva kokugula. Le ngabona khona ukuthi akekho sweet lo muntu. Labantu bayefana labantu. You understand? Esafika ubaba ngangikwazi ukuya kuye ngifike ngithi baba umama uthi athi hayi mfana hamba uyohlala ungakhulumi kanje ngomama. Kodwa mase kuphela 3 days uyena umuntu esasesifisa ukuthi ngabe uyahamba lo. You understand? Umama methi lento ukuthi angiyifuni ngicabanga ukuthi ubaba uzokuvikela kube uyena oshaya la qala. You understand? Yayilikhuni impilo yami ngaleso sikhathi because mina ngangifuna ukuphila ngendlela engangifuna ukuphila ngayo mina. Yayizwe indaba. Ingakho ngakhetha ubaba. So ngithe sengimdala ngabona ukuthi no lo muntu umuntu oyedwa. Njengoba mina ngibona ukuthi babili cha umuntu oyedwa nje lo. Yebo. So ilapho ke mfowethu